mhlawumbe nanokuthi ke nje usichazele nje ngoZoso uZoso ke manje uSiphiwe Ntombela. Alright, uZoso wakaNtombela uSiphiwe Mbuso Ntombela ngazalelwa eShowe ngakhulela khona ngafunda khona nje Showe Mphendle edla amadoda ngikhulele ekhaya komama eKwaNtsele kodwa ke ngwaNtombela eShowe ngakomlalazi ngale yeah. Awusilandise bafungayo le ndima yaqala kanjani kwaqala kanjani ukuthi uKing Zoso adonse nasi isithwebuli lapha angene kule ndima mhlawumbe nenqinamba zakhona owake wabhekana nazo nje ethu kahle kwaqala nje ngokuthi cause ikusasa umuntu akayihleleli lona ikusasa umuntu impilo uNkulunkulu yena oyazi ukuthi uyihlelele kanjani so nami ngaqala cause khona engaqala khona ukuze ngifinyelele lapha engikhona njengamanje ngaqala nje ngizenzela nje amahlaya ngithi nami ngizenzela amahlaya so ngagcineke sengithenga ikhamera ngithi ngifuna ukuyishutha ngoba nami ngizenzela amahlaya so ngagcineke ikhamera isingenawo umsebenzi so ngagcineke sengishutha ke ngagcine sengiyeka amahlaya sengiyipostela izithombe mhlawumbe mangise endaweni mhlawumbe emcimbini sengiyipostela lezo izithombe leyo mhlawumbe namavideo engangiwashutha ngaleyo camera leyo so ngagcineke sengingena nje kanjena ke senginje chu ya kodwa nje ya wagcina manje usuthola ingcinga ezithi ngiyashada ngoZoso awuze ngala nginani nginomcinjana ungakwazi ukungishuthela mhlawumbe kwaqala kanjalo nje kodwa ungakabuki njengebusiness no nangazi ngishutha imicimbi no ya mina nje ukushutha wami ngangishutha imicimbi kaMaskande mhlawumbe ngishutha nalapho kusuke kunesiphithiphithi khona yabo nje ya ngishutha nje into ekanjalo because ngangithula kahle ngangiba umuntu othula indaba kahle ya angazi nje ayimicimbi namanje angishutha imicimbi mina imkhehlo no baby shower yabo nje umuntu ngisho ngifonela nje yamtshela ukuthi mfethu ngicela uthinta abanye abantu abadila nalonto leyo ngoba angikwazi ukubamba yonke into ngishutha ngidilivela abantu indaba ngala futhi sengibhizi manje nemkhehlo ngala ngibhizi manje nomembeso ngala abanye abantwana bazotholana abanye abantwana ya ukushutha khona ukuthi ukhambe nento oyithandayo ufuna kube into nawe vele ukuvela uyithanda wena kahle ubuthanda kakhulu imicimbi lesuku ihleliwe njengama festival ama concert yilokho wena obuthanda kakhulu ngoba la ubukwazi ukubona khona icontent bose uyasilethele into ebesingayinakile mhlawumbe ya mina yes bengithanda ukwenza lokho nanokuthi ke ukushutha mina ngumuntu ongenasi isineke anginasineke mina so imicimbi yomkhehlo mhlawumbe nemishado kanje idinga isineke kumele uhambe o-edit emakhaya kumele yabo nje ushutha into nje abantu bafuna izinto yabo nje imicikilisho ngoba kufana ngisho khona lemicimbi lesihambayo mina nje angishutha umcimbi wonke umuntu akathatha umcimbi wakhe ubeke kumina ethi hayi mfethu shuthi izithombe sengoyithola kwena ke hayi amavideo sengowathola kwena angikwenzi lokho lo ngoba isikhathi umuntu akanaso thina sishutha manje siposte manje yabo nje mina emcimbini imini wafika nalonto ukuthi njengamanje kushuthwa manje kupostwa manje ngoba abantu basuke belangazelela ukuthi bethole lonto esuke yenzeka ngaleso sikhathi so abafethu ngabafice endimeni babeshutha mhlawumbe umuntu ezayipostela mhlawumbe ngale liyalanga noma ngaleli la ngoba mhlawumbe usayo edit usayokwenza kahle ukuthi edit yesabo mina ngathi ngafika nefoni ngashutha manje ngaposta manje so nabagcine bephapha ama late ukuthi hayibo bafethu le video sekumele ngiyiposte kodwa manje uzosokade useyiposte kudala yena no yabo so vela kade bedlile abantu yeah ngamanye amazwi iyakusiza manje ukuthi ukwazi ukuthi nawe uthi hawu yazi ngingaphila la futhi noma hayibo kuyaphileka la ngokubuka kwakho i-digital media sisumroza ngeke ngifana nomuntu oyilegend manje ngoba ngifike 2020 ba mina endimeni 2023 kahle ne 2023 nje lapho khona engafika khona ngayenza iminyakazo ukusebenza mhlawumbe ngasebenza kanye umlungu mazi kanye ngangisebenza Headcrest futhi ngaqeda isikole ngathola ke leyo muntu mhlawumbe futhi nakhona 6 months uyacabanga 3 years full umlungu angimazi bazalwana umlungu so nje umlungu wami ifoni yami necamera yami nedata lami yena kumlungu lo mfowethu lokho konke ukubona nini mfowethu ukuthi hayibo yazi le ndima sengikuyona manje nalobo buchwepheshe ke busebenzisa manje bungangikhokhela
Ya lokho ngakubona cause bakhona abafethu ababephambili ababenalo ulwazi nalokho umsizi okuyena ngiyacabanga ukuthi uyena umuntu obeyintwana kuthina noma obemdala obemdala ngokwendima so uyena umuntu obemdala so kuyena umuntu wafika qala yabo yizeke phela makwenzeke emhlabeni vele kwenzeka izinto zenzeke yabo kodwa uyena umuntu cause even ngisho ngiqala ngiposta ngase ngideliver lento yendaba mhlawumbe 1 minute usho ukuthi sekwenzakaleni uyena umuntu oqala wangithinta washo ukuthi mfethu kumele ugade izinto ezukuthi ngibhizi nje mina ngiyasebenza vele sengiyaqala vele ukwenza imali vele yabo so yabo nje emsebenzini ngangibhala u200 ngosuku hayibo yabo ngaqala ngabhala u100 ngaqala ngabhala u150 hayibo nganyuka ngosuku sengibhala u200 manje hayi ngabona ukuthi hayi vele should vele ngihlale la cause vele isikhathi ngithola nje isikhathi esincane mangena udaba manje kumele ngiye toilet manje kumele ngoshutha kumele ngo recorder lento bese ngiyakwazi ukuedita izinto bese ngiyaphusha fast so ngabona ukuthi vele angeke ngilast vele khona la yabo so ngagcineke sengiyeka ke kanjalo ke ukusebenza Kodwa ke uthela mfethu masuqhubeka nalolu hlobo ke le business ke nalokho sokutholeleke manje sengaphakathi kuwena kwenzeka izinto ezinhle empilweni yakho siyakhalisela futhi nangalapho ngoba siyazi ukuthi window estays manje sikhona nesimuvane manje usiyakwazi ukufika endaweni kwasuba khona nokugxeka ke kodwa ngoba bakhona nabanye abantu yazi kunezinye izinto othi umuthwebula ubuye ukhumbule phela ukuthi abanye abantu fanele uzenze ngesizotha nenhlonipho abanye abantu bathi hayi kwenza umsebenzi wakho ungathini ukuphawula kwakho entweni efana lezi ikakhulukazi mabethi ozoso sebeveza nayo yonke into nezinto ezingafanele ukuthi zivezele umphakathi mina into engayisho kubabukeli kubalaleli ukuthi uzoso ngisho ngithi mhlawumbe ngumuntu onebhadi ne ezintweni ezikanjalo ngazi noma mhlawumbe ukuthi mhlawumbe mina mhlawumbe nomuntu owaziwayo mhlawumbe omunye wabantu mhlawumbe abaziwayo ngoba ukuthi mhlawumbe uyashutha mhlawumbe uyadeliver ngoba even ngisho izinto engashuthwanga yimina vele kuthiwa uzoso yabo even ngisho endaweni kuthiwa ngikho vele kuthiwa hayi uzoso mangisho ngithi hayi akumina kuthiwa zoso khuza abantu bakho yabo so nje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe yibhadi lilandela mina ukuthi mhlawumbe makushuthiwe into embi especially bese kuthi uzoso ngoba ngisho ngikhona endaweni ngisho into ingashuthwanga yimina kuthi uzoso njengamanje sekukhona cause ngivezile ukuthi bafethu ithombe yabo nje even ngisho lapha kwaNkosi inkosi yamagcokama engathi ngalala ngokuthula kwavela isithombe laphana kushuthwe umsamo emva kwalapho kwathiwa ukugxekwa mina kuthiwa yimina oshuthile kodwa iquality yesithombe yabonakala nje ukuthi iphaphathekele akuyona yami futhi akho ngisho uzoso okubhaliwe esithombeni kodwa kwathiwa hayi uzoso kwathiwa uzoso bekumele ashawe ngeimpama kwathiwa kodwa iqiniso ngiyalazi ukuthi angikaze ngingene ngisho endlini ngoba kunakho konke indaba siyayithanda impela siyayifuna futhi indaba ngoba khona okunye okusuke kudingwa abantu kodwa inhlonipho ayisali ngoba umuntu uyaphila umuntu uphuma ekhaya right yabo nje umuntu ukhuliseke kahle so nje into kanjalo nje ngisho bafethu ukuthi mina ayikho into wrong mina engiyibikayo ngomunye umuntu ebhedayo izomdicilela phansi isithunzi ngoba ngiyazi nje egcineni ngomuntu ngihamba emphakathini futhi so kumele ngawusonke isikhathi uhamba kwami kuhlele ku right amandla ke mhlawumbe amandla e-digital media kusuka manje kuyaphambili kulesi sizukulwane esikhona kuyaphambili uwabuka kanjani njengomuntu omusha usemncane kakhulu Zoso siyakubongela ngakho konke okuthe kwenzeka njoba eyibala nje uviyo ukuthi na umuzi manje usuwakhile wawuvusa umuzi wasekhaya wenza lokho nalokho kuyaphambili ungathini kubantu abasha abathi hayi sesifisa thina ukungena size siyoyifundela lena ya mina ngingasho ukuthi i-social media mama ibakhombisile abantu abaningi futhi ngiyacabanga ukuthi sizithelo thina zempumelelo ye-social media ukuthi ikhona into la ku-social media so bakhona futhi nabanye futhi nabona futhi abayisibuno noma abayisibonelo sokuthi ku-social media kuyaphileka kodwa social media ukwenza into eyiyona mawufuna ukuba ihluve uba yisona mawufuna ukwaziwa ngalonto leyo ukuthi wena umuntu onjani uyaziwa nangakho futhi nangelenye ilanga noma usudlulile emhlabeni futhi uyowaziwa ngalonto leyo futhi imisebenzi yakhe yokulandela so ngiyacabanga ukuthi i-social media isishintshile impilo zabantu sikhuluma nje baningi abantu abangasebenzi manje abaphila ngo-social media bukhona abantu abama-content creator khona abantu abama-influencers abaphila ngawo lo msebenzi lona khona abantu abavuleleka ey'ndaweni ey'thize ngenxa yawo social media so ngingasho nje ukuthi
even ngisho umsakazo nani Mroza kuniphapamisile okhosini njengoba sesibona manje ukuthi sekukhona izinto ezifana noKhozi podcast uyakwazi ukuthi umuntu umeshwebile umsakazo akwazi ukuthi eyolalela ukuthi bekhulunywa ngani kwi breakfast show bekhulunywa ngani ehlelweni lantambama mhlambe bekwazi umuntu ukuthi elalele lonto mhlambe indaba umuntu ekwazi ukuthi izingishwebile indaba engabe kwenzakalani namhlanje bekwenzakalani so ngiyacabanga ukuthi izona zonke izinto lezo nani enikwaziyo ukuthi zisize kakhulu sekukhona noKhozi TV Khozi TV siyakwazi futhi ukuthi nivele noma abanye abantu cause abanye abantu njengamanje kuyenze ukuthola mhlawumbe asibazi yabo asibazi ubuso kodwa sazi ivoice yakhe umuntu message kanti umroza kodwa oKhozi TV nani ukushaya izinto ezikanjalo ziyakwazi zisize nathi ukuthi kwazeke sobalekisana kahle zoso kodwa nje mthamba ke isiqale la vi Akasambe ke sisho ngapha ke masibeke sifela kahle ke ngendlela yakho nabakithi kuthiwa ke ukwebiwa kukagesi kanye nokucekelwa phansi ke kwengqalazinda ye-network ke akulimazi nje kuphela izintambo zikagesi kodwa ke kushiya imiphakathi ingenawo ugesi uEskom usazobophezele kuqhubeke ke nokwenza i-network ke kagesi ethembeke kakhulu kanye ke nokwakha ikusasa lekagesi elisimeme amamitha ahlakaniphile smart meters anciphisa ke ukulahleka kukagesi athuthukisa ukusebenza network futhi asiza eqedeni ukuncishiswa kukagesi lokho sikubiza nge-load shedding. Vuma ke ukufakela imitha ehlakaniphile usize kwakheni network kagesi ephephile nethembekile. Eskom wakha kabusha ikusasa elingcono. Bantu bakugombo sithi sibuyile nempolo. Nice one bafo. Ayakhathaza kabi. Into khuluma hayi. Into khuluma ba. hayi Awuhamba nayo mfowethu. Very nice. sobuya sivali kakhulukazi kushe nama socials Yes. Ayilutha ngazi. Kaje Yeah, umuntu mayifisa bafuna ukuthi uze nawe uzokwenza ukufanayo. Yazi ufika upost. Post to ham. Awuba editha nama. kunjani. Ake sifana ngendlela yakhona ke bakithi kwabake imizuzu semithathu kuphela ngaphambi kokubomba ke ihora lesishaka lolunye kuseni lona ke ukhoze breakfast. Lena kuzimana ke kwantombela. Zoso. Bafo. Mfowethu sesivayelisa nje. Manje sebekwethi igama lapha enkundleni zokuxhumana. Bathi inkosi zondamanzi. baqinisile imahlobo noma Manje bafase ikhulume. Cha. Bathi inkosi zondamanzi. La enkundleni zokuxhumana. Ngithi asikhulume lo daba la kusesitholile ithuba wakithi. wazonda ngempela amanzi noma Uthi ngumuntu yena ophuthumayo no. Ngumuntu obusy. ngiyangizwa uwelile lapho wezoso ngithi wezoso wena Uzokuphuthu isikhathi asini. Ngumuntu osebenzayo manje kuyenzeka ngempela yabo nje bafowethu siyaxolisa Sibatshele mfowethu ukuthi ngendlela umuhle ngayo namhlanje lento bayikhulumayo thina siyazi. Lutho ngayo futhi le yebo bayebesho ukuthi yena hayi namhlanje ngathi ugezini ngithi no ifone ebizayo angigezile zoso mfowethu sithola kanjani inkundleni zokuxhumana azabe uzoso nje phela izoso sazi ibray ingabe mhla kwawubray wena abakwenziwani kokubhra kwamakhelwane nguzoso minino kwamakhelwane kwasekuthiwa kwaze kwafa ngaze ngava ukhasho kwathi ngiphume nepapa ngidle sengiyidla ngephunga Awusuka madoda. Mfowethu sokuthola kanjani mfowethu enkundleni zokuxhumana ngiyazi baningi nabantu abafisayo ukuthi uzoqhubeka lo msebenzi owenzayo nasemcimbini yabo nje iyahlukahlukene. Kulula nje kakhulu ungakwazi ungifonele cause WhatsApp nokunye ayino inbox kuyabheda kakhulu so ngendlela okuningi ngakhona mhlawumbe nje ungangifonela inambeni ethi 068 149 0761 so nguzoso King Zoso konke ama page ko Instagram ko Twitter ko Facebook ko TikTok ngiyatholakala nje 068 149 0761 Wait. Bafo asinibongele na kwi podcast esikuthola kuyona manje konje nenzani lapha konje bafo
Ayisiyayihlaphazela nje lapha kuma G. Ayisiyayihlaphazela nje. Yeah. Kanithola kuzona futhi inkonzo. Yeah, yes, basibamba khona njalo ngoLesithathu nje ngo3 emini suke sidlala umsebenzi yeah. Hlaphazani bafowethu. Yeah. Siyabonga mfowethu. Siyabonga kakhulu bafowethu niqhubeke nilalela uKhoze FM. Khoze FM alisoze lafa bafowethu. Asambe mfowethu, asambe vi kodwa nje angiyithanda lento yozose ukuthi basishaya umzimba. Siyoyidlulisa ke phambi kwecamera kaZoso ke. Avele basiziko nje angasisuthi interview abanye. Nabanye bakhona asibaZoso ayoZoso na. Hey! Siyodlula ke Nkosi yami. Ay. Sesidlulisa ke manje. Hayi kokwenziwa njani? Hayi. Hayi kothiwa. Hayi kothiwa hey. Hey wayibona mami izithombe zezihamba kanjani? Hey ayizahamba hayi. Hey lapho ucabanga ayifaka ngaso lesikhathi. Hayi ayizahambane. Hayi ayilandile. Awucela nisifota cha sifoteni cha. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe or button. This is King Zoso Begalaphana Ukhozi FM namhlekiseni King Zoso. He's a hard worker, ungumthwebuli, YouTuber, Facebooker, konke nje nalongaqabanga and abantu abaningi bayathanza kumcala lapha inkundleni yokuxhumana bambeke emabala kokuthi akagezi uyatinyanya, but one thing about him, he's a hard worker and we really need to upload him for the good work that he's doing. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.